Zongnet mangisasho uyakhumbula ngithi umfana onesisende onescrotum eside sishaya phansi ngithi lo mfana ayisekho inyanga ezomlapha uma ethola usizo uyolithola kodokotela and mina ngaze ngathi ngizosebenza ispirituality because ngase ngibonile ukuthi kunenyoka elwa naye ngaphakathi kuyena ayikho emhlabeni into engijabulise njengoba lo mfana efika lemagcekeni ethi King bafika nefamily yakhe bathi King Bhaka suzwile ulive video uthi kumele ngiye kodokotela kodwa ngiyile kodokotela ngazihamba izinyanga angisizakalanga ngasho igama elilodwa elekhaya ngathi mfana wami hlukela uhambo luhambe ngingekho njengamanje khona mina yonke into uzosinda kodwa kumele uhlizwe because into yakho ngeke isafinyela wathi King ngizovuma ukuhlizwa ngoba ngihlonipha wena ngathamba uyafuna iqiniso leyo mfana usehliziwe izolo bengisedamini ngilwa zona izimpi kuze ngabona into ebengamele ngiyibone edamini ngavele ngayishutha lo mfana sehliziwe uyafuna iqiniso lo mfana futhi uzosinda lo mfana igama lakho Ntambi wakamhlongo kwala noma sekufika i-newsroom i-TV indaba lezi za ku-TV bafika lekhaya bangishutha ngavela ku-TV 404 from 404 or 405 angisazi yipi ngavela khona ngathi lo mfana ngimcheck esigodlweni ngabotha uzosinda kodwa usedinga ukuhlizwa bantu bangithuka kodwa namhlanje umfana uyasinda ngoba wathi uthabathe ilizwi baze bathi abanye King Bhaka lo mfana lake lahlizwa nililumbu ngathi langahlizwa ngayo isikhathi salabo kodwa manje khona mina njengoba khona mina ayikho into engenzeki lizohlizwa lizoba successful futhi kunjalo mfethu bayajika abantu ngiza live sasa ngizokubalela abantu abajikile engibabonayo ukuthi manje uNkulunkulu uyabasebenzisa banye ababona ngithi angithi inkosi mina ngibazwile abantu bethi mina ngiyilwi kodwa mina ngicheme neqiniso uma wenza iqiniso kubantu uyithini yami uma uthatha imali zabantu fusa ngeke bakwaji uPauli wabuya eseyisesewa ngayo bese uSawuli noma yini bakhona nabajikayo ngiyantshela nje mina ngeke amagula manje ngoba ngizowageka kusasa amagula ngathi mina bafowethu ucela umfana ngamphazamisi ngoba ayikho inyanga ezomlapha ayikho kwi-level yenyanga ngathi iwi-level yebhedlela ibhedlela zine equipment yokuhlinza umuntu nokwenza ama-ultrasound nokumdiagnose everything iskin inyanga zinenhlanhla yokwazi ukufunda ispirituality idlozi imimoya inyanga leso kodwa sikwazi ukufunda inyama ukuthi kwenzakalani as we speak ngaphakathi kumuntu inyanga ngathi udokotela ukwazi ukudiagnose asibanikeze odokotela ilokhuzana let us give them a round of applause if it's true dokotela ngiyambonga udokotela ohlinzile ngiyabonga uKhozi FM oluyisukumele phezulu indaba kaNtando umhlongo Khozi FM hayi bakhulu bafethu sigqemeza lapho ukhona mfethu uNkulunkulu wangena uNkulunkulu namandla sigqemeza sekuwena ukuthi ubhobo lakho sigqemeza ulisebenzisa kanjani but mfethu ungena uNkulunkulu namandla sigqemeza izwa ngapha sigqemeza uKhozi FM ungena uNkulunkulu namandla wena sigqemeza usazothi dilika Ntaba ngampela sizamazama ngiyakubona nje mina ngithi phela mina ngifihli mina
Angikhathali ukuthi ugqiba khona kanjani, but ngiyakubona. Thank you so much. Inamba yami 0798130260. Bafethu angikhulumi kuma inbox ni. Nginenamba eyodwa 0798130260. Ngitholakala kusithathu e44 Rock Ridge Road. Awuyenzi appointment ngoba angitholakala ucingweni kakhulu. You walk in. Noma ngeSaturday la suke siyakhona edamini. Saturday. Siyosebenza. Kusasa ngo5 uLwesithathu. Ngiyeza. Ngizoveza ama details. Khona abantu engineshow mina ukuthi abasoze bashintshe. Kodwa ngibona ngathi unyazi laNkulunkulu luyabathinta ke manje. Kancane kancane. And we must respect yonto uma abantu bekwazi ukuthinta uNkulunkulu umuntu athinteke. Losithathu mzwe ngiyosebenza etsheni amakhanakhala nasedamini amakhanakhala. La unomakhanakhala oyi lapho ukhona. Lalela uyanqotshwa manje. Uyanqotshwa manje. Ngiyacela ukuthi idlozi lakho lithande. Ngiyacela nezinyanga zeqiniso zivuke manje. Napa abantu ngaphandle bafethu bafuna usizo. Uma uyinyanga yeqiniso abasizwa abantu, asibalwena abantu. We must face the reality. Singancethesi. If uyinyanga yeqiniso asibalwena abantu. Uma uyinyanga yeqiniso nginendlela yokucheka. Manje cheka ngathi umbhedo, ingoba umbhedo and ngekuzodabula. Cela mina lokho ngibhala. Okwamanje imini uG. Akakho umunye uG. Imini uG. Imini uKapatiya. Imini inkosi. Othi angiyona inkosi akaphumela obala. Simbona othi ukhinga kayona inkosi. Kodwa ngiyabonga because ngiyabona ukuthi kunabantu uNkulunkulu. Ngaphela ke manje umuntu phela ufika abe noNkulunkulu okuzakhela. Abe naloNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Lo wadala izulu nomhlaba ngiyambona ukuthi kunabantu asondelayo ukubona. Lalela ngiyanqotshwa manje. Lalela kuyayiwa manje. Kusho mina lokho ukubhaka. Bye bye. See you tomorrow at 5 o'clock.